washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami celula mina washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami celula mina what you gonna do ukuma lona ngobo when they come for you celula mina awuzela yebo malume futhi uhambe manje ungithengelela lapha ne-story lona amaqanda u2 amaqanda amapakistani right malume hambele lapha saza nje malume ukahle indaba ohleza wena unabo ngiyosebenza lapha ngathi ayi uhambe emapakistani labafana banamhlanje abathumeki labafana sebenokugoloza nebagoloza yazi usizi yisizwe siyagoloza ebengabuyi nje kumapakistani engayiphethe lento. Buy this beat now. You know you like it. Hey. Imbonga eqhulayo. Kuthi imbonga komkhisi. malume Yini mfana? ngifike malume Yebo bokhulume angiwatholanga amaqanda amaqanda watholanga amapakistani amapakistani awekho angini nibaxoshile malume wena uhamba ungcono uthenga kasiyanda uthanda lekho mina kamapakistani kasiyanda amaqanda laphana ucabange 30 rand amaqanda u5 30 rand amaqanda u5 30 amaqanda 30 rand malume amaqanda hayi amahlanu badula abantu abamnyama ngeke akubuya amapakistani angini labantu badayisela ukuthola iprofit kumele kubuya abantu bokufika amaqanda u2 rand lilodwa iqanda akwazi ukuthi iqanda ngawu30 rand imali iningi masiyilodwa awucabangeke kusho ukuthi igolf alisasona-ke isihlanu imali iningi igolf ngiyacabanga mhlawumbe liwo-2 rand manje 2 rand okay hayi mntana kumele sivule isitolo laba sifuna ubathathela amakhastomer malume ngizosivula ngani isitoro Hamba mshana, usamnikeza mashwana. yebo malume ngesizwa wena malume lethi imali yakho malume cingiphi u2 rand hey thatha kodwa uyahluka awu malume nengikho letha nje letha lo oha 2 rand malume uhambe manje 2 rand I don't know, that's what I got manje futhi ngathi ngayazi hey lezodiyaseni sokumhlaka 30 futhi I don't know the ichina hayi ishnayidi ingane le ngane isekhona le right you okay ingane le kamba kahle mlisa hayi kuhamba kahle mfethu hayi moja mani mfethu abantu indaba besihlukumeze kanje ngani manje mfethu yazi le stick sweet ngisithenge ngo5 rand hayibo 5 rand stick sweet hayibo hey 5 rand lento cabanga into encane hayi yabona kodwa ucosha bekumele kuhambe laba bayi bekumele kuhambe wona amazulu ayikho phela lento akuhambe bona sesizohlala akahambe laba bathi abahamba hayi phela manje badura labantu abamnyama bengabile ngingiyothengela umalume laphana amaqanda ka10 rand ifika iqanda kuthiwa ayibo angifuni ukutshela neprice ngeke uzukholwe ngcono uyothengela ubone hayi mfethu ngiyayizwa lento yazi mina ngiyayithula ngiyayibheka lento inkinga ngoba manje yazi besikhona nje ukuthi sihlale nje singayi nje edrobheni inyanga yonke sithenga nje kulabantu impela bese siphila nangabo mfethu labantu baship emapakistaneni bungathenga idrosa ka100 rand kwazi 100 rand oplastic abathathu bebenganela ku100 rand
Hayi bo mfethu, yani mfethu umalume ucabanga ukuvusa isitori. Hayi mfethu umalume wakho. Umalume wakho ngeke umalume wakho. Yabona isitori asivuswe yithi. Impela asizivukangeke kodwa indaba Asivuswe iqhinga lamalume phela leli. Okay, wathi kutshela nginombono. Sithatha amanani iswehlise. Sikhombisa ukuthi njengoba labantu behambile, siyakwazi nathi ukuprovide iSouth Africa. Yabo. Siyakwazi ukuthi ngoba bengekho siqhubeke nathi sibe netoro. Sathi mase kufike sebehambile labantu sekuyabonakala manje ukuthi sesiweak. Yabo, asikhombiseni ukuthi nathi siyiSouth Africa. Uqinisile singaduri. Mfethu azukuthini? Asiyela ezansi siyobona nathi la etoro zabo labezulu labo ukuthi singaxoshana okuncane esizokufaka ethunjini. Hayi wena ase. Impela. Sithandwa sami, ubalele inkonzo sengidumele. Ubane kangazi ukuthi sasingadalelweni. Ngakubona uunyazi, ngase ngibona ukuthi ngikutshele, ngivele ngikushele. Mina nawe sivele sijole, ungidlulile, owami umoya uphulile, wena phansi ungicikelile. Akusizi ukuhlala uthandweni olubona kahle ukuthi lifile. Into engicikile la kwena ubungibhanqile. Awu malume. Malume uyasebenza la? Yebo mthane ngasebenza. Hey. Waphela umuntu nabashana bamavu. Hayi. Yazi ukulona nokukontela nabanokhathi nathi ukhamba ePakistan. Malume nje ayikho into obungayimention ngaphandle ePakistan kambe vele uyilona. Nawe bekumele uhambe. Labe kudayisa Asamba sendlini uzoshowa malume asamba. Impelo zala uthi kuthatha isitulo samalume lapha. Angazi-ke mina ngabethethe malume. Awuphole khona lapha. Nami ngilungisa kuyethunjini. ya si Hey, uthi olungise lapha. shayela itiye noma get right. Awushayele nabonje bakubani. Siphela ifinala. Ngizokuphuzisa ngenkomishi yaseCongo. Yayibole Yayibona. made in Congo. Wayithenga. Uyasazi nje lesiphucuko esingumalume. Hayi. Malume ayikho lento ayithenga. Even nama-ando athengela ugogo. Malume wakho ama-ando athengela ugogo wakho. Uyayibona-ke le made in Congo engikhuluma ngayo. Uthi shaya itiye la sana. Awushaya itiye-ke nto. Abila. Oh, ushukela. Ngithengisa ezinye inkomishi. Ushukela ingane izowuletha. Awubonge. Right vele ngenawo. Yashisa. Hayi ngiyabuya manje sana. Okay. Impela. Abantu baqeda ukudla. Hey, wasezwe banitshela ukudla nje. Yazi. Angazi uma kaziwanga ngithi kubangani bakho ngibafuna. Buwe, kuzo ngisho itela. Ne-Japan Cup yami kuzo itela. Ukusizwe. Awuphumile baba, uphumile. Umfana kuzo itela. Konje bathi ubawo nikhona esigole. Oh, lokho abathi teaspoon. Hayi mina impela baba. Oh, teaspoon. Ya. Ukusizwe. Awuphumile bengihleli naye la ngisithi waphuma. Yesizwe. Yebo malume. Mfana. Yokhumela le, kodwa Yebo malume. teaspoon yona yani lena manje. Senzeni manje teaspoon malume. Uthathe i-Japan Cup yami. I-Japan Cup malume wezaza nawe yakho. Le Japan Cup yathenga ugogo. Ngishaqalaza. Yebo malume. Hey. Yebo malume. Uthathe i-teaspoon lapha.
ithi Spoon engayazi ukuthi icombela kuphi wazoyifuzisa ngeJapan Cup yami yazi iJapan Cup leli kukhokho ayithenga ngamalini Awu malume kuyafana awukhiphanga ngisho isihlanu uthi ubhobho usheleni uzuka malume awukhiphanga lutho Ungaze ngishaya into engibizele yona la ngifuna ukuthi uzongibhalela laphana ipage yami laphana angikwazi phela ngibhala ama-snacks ngesingisi abantu kahle bafundisa isingisi manje ngizodayisa manje ama-snacks ami manje-ke mina ngidlali izimbeqolo ijoko lensimbi ama-snacks ami hey isnacks lele bekolesihlanu maPakistan Malume. limi liwu-2 lelo-snacks azilimi zetsheni malume usuvusile ndati isitolo kukhona sambe manobhala lapha ibhodi sovusa isitolo asabi Woz, ozobona. Hey, thatha le teaspoon iqala yakhe ingazi ntshontsha amabhodisi ethu. Woz. ungena phi umnganami la Yespoon. Noma usasigqokile isigqoko. Hayi, le teaspoon engezwe. Angazi ukuthi ukhapha ukhephi. Kuyimanje buka, uphuza ngeJapan Cup yami. Yazi. Okay, wendo. Ngoba ubhizi uphuza ngeJapan Cup yami. Hamba-ke mase umqoqondo ngasele ekhaya. Kodwa ngathi netila lingakapheli. Azobe uphuza. sizobonana do Yokahle wena. Umphele. Baba, uShapan Cup yami, ungazicabanga. malume uza la Hey, suka la. unomona kodwa nawe malume yazi ngicabanga ngiyohlakula kodwa hayi Eshana, malume yabona uma ngizofuza isitori. Sengicabangile la ngoba ama-snacks engibuyile la. La price yangiphumile. Angiyabona ukuthi ama-snacks beyishumi la maPakistan. Anganjani ngabe u-3 mana malume Impuphu ngomshana 10 kg mshana. Zobiza u-3. Ngoba lo mshana malume ngifuna ukuthi manje yeba siyaqeda. Soba le-airtime. Angine-airtime ngakhumbula kuPakistan laphana uDavid la silekela ngeshumi. La ikhaya solekela ngo-R2. malume ufuna ukuthenga ibhanoyi Isitoro sami esimshana. Ngibona ngizela uzobona ubhanga sobhala. malume Ma upenephe ungaqala ingisa edela inqondo yami. okay malume Okay. Siyaqhubeka-ke. Yabona ugqoke isihlanu noma luzi. Labe isihlanu ama-chief lawo uzokhandela wethu hayibo mshame wena uzokhanda lo uzosebenza umlandeli wesibuni ngane yakho uzosebenza malume yini lento ofundisisa yona ahambile beniteleka la bethi awahamba bahambile-ke ngosi baqhubeka-ke bali kokugcina thina fish unabona lapha kuDavid belu 18 rand yebaba ihot ngiyalibona lelo lithanda kakhulu belu 18 rand ngisho ngale afford ngishaya Ngiyaxolisa. ngisho ngale afford zobiza 28 rand hayi malume ngale ngo-20 rand malume malume uthe malini lalu 18 rand le uthi wena uzolezo 28 rand kodwa uthi uzo-add u-20 rand uhlakaniphe lohlaniphile njengomali esikoleni wabo luhleva mina ngangiphathi kuletihleti umhlaba wonke ngisechina eambuti mina ngane-German Cup ngangiphuza namachina leje malume angazi ngize ngisho kangaka i-German Cup kagogo akuyona yakho imoto ugogo akayithengi okahle sesizwe ohamba uyobhala lezinto malini uthatha ipeni laphana endlini kalona kagundwane uthatha ipeni kagundwane ubhale laphana zonke lezi zinto lezi ipeni lagundwane funa uhlase ngakutholi esikoleni shesha hamba ubhala lezi zinto ipeni yami ngigcina ngifayela izoki noma ngizothatha le kagundwane yabo ngifuna ubhale ukuthi tech shop lami izimbeqolo zimbeqolo tech shop iphethe Mr. German Cup Jona by Mr. German Cup ya masubhala wonke amaphazi endleleni nje agwegwe nawuzogwegwa mfana ngikufakela igwegwe ubomagwegwe hamba malume kasho ngempela wagcina afestini Hey, wena hambile amaPakistan abahambe ya
Alright, mnumzane. Awushoka zihambani mfethu imojo engisacabanga le ndaba yethu ukuvusa isitoro phela wena uthini indaba yokuvusa isitoro umnumzane yazi umalume eseveleni naye wafika nawo-ke lowo mkhona angiyabona ama-price asenyuka kangaka umalume ngisengenye indlela angazi mina abantu bothenga kanjani athiwathi ngiyathemba siright manje lokudla ithamilekelela ngo-rand akusakala igama lesitolo-ke Zimbeqolo Tech Shop Zimbeqolo ufuna uzothenga ibhano yazini into engicabangayo yazini manaye mnumzane umalume uthenga ibhanoyi kodwa ayiqhubeka sithina phela ngeke udurisa kanje 10 kg 300 mama singathini lezo sitolo yazini thina ake sibambe ngalo shuni amaPakistani ngeke sibusele wona ama-price kube yiwona mnumzane yabona umalume esevusile isitolo mina ngisahlangana ufuna uzivusa ungazivusa wena hayi ukuthi phela wona usenami ayikho nawe phela ngeke ngikwazi ukujikela umuntu wasekhaya first of all umalume akasebenzi cha mina lento yenu nomalume wakho ngiyibona manje isebenza ngeke izinto zizosebenza-ke maybe engathengi isodlela ayizodlela ayinengani sodlela yabona impela phela sithenga ngiyabona ngizokhombisa-ke manje ukuthi nabaZulu abahluphekisela ngiyahluphekisa nothi ngeke uzodayisela abanye abantu bangakithi yabo thina fethu thina sihamba ngoshini omdala sishaya imali ngeke ukuthi ungabiza futhi udokotela yabona thina sibuyisela kweshumi sibuyisela sishaya imali abantu nabantu mhlambe wazi ngani bahamba bexoshosheleni la emadrobheni kuhlangana amashumi bezothenga la ugwayi kumele ugwayi uthengwa abantu abadala bazokwazi ukuyi-afford Manje bethu ugwayi njani nostokaphi so ukhanda ngemboza angithi amaPakistani benze njani ngemboza hayi futhi nani nizovulela senginqena ukustoka-ke phela manje sengifuna imali baba mufuna imali emhlabeni uyaphanda baba ayikona yazi uqinisile abantu bebekhandela izinto thina sihlulwa yini ukukhandela yabona asikekeni ukubhayiza manje inkinga yazi imaterial lokukhandela singayithenga imboza ngamanje imaterial wemnumzane mani sungena endabeni engingahlangani hawu ukuthi ngiyalibona lecebo lemlilo kodwa-ke asiphume lapho thina siqhubeke sivuse isitolo phela wena use-on angikho on umalume uvusile isitolo salani nesitoro senomalume nalibona lephepha lena ngeke kuthenge ngeke umthetho ufuna i-profit after 100 rand bathenga abantu abo-2 wena ngoba usoshile umalume ufuna ukuthenga ibhanoyi usamsela umalume i-street nawe ungahamba futhi uyekile hayi mina yazina ngeke kuphakele ujwayele ukuzodla la ekhaya ujwayele umkhulu yabuka lapho lalela-ke mntakamba usabuka kanjani usubscribe lapho yazi usubscribe ungakhohlwa ukusubscribe wenze sure ukuthi ubuka nje usubscribe uphinde ulike ilula kabi lento songaze ube nomona mfethu ngokuciphiza hayi kahle bokuba nomona wena subscribe yes subscribe siyabonga bafethu ngothando lenu subscribe